Sanibonani babukela emakhaya, igama lami nguNthabiseni Mkhwanazi. Siku-DE TV sinobhuti uNkosi yamaGcokama. Sawubona bhuti. Sawubona sisizwe. Siyaphila unjani? Siphilile. Bese sicela usichazele kancane bhuti, ubani inkosi yamaGcokama? Inkosi yamaGcokama uSicebe banadlamini emsenge emachweni akho besikhabona esigodini sakadungamanzi. Ofike nje emculweni since 2015. Onama-album bathi so-6 njengamanje sikhona nje emculweni sisebenza. Okay, ubhuti Sicebe njengamanje uzibona ekuphi emculweni kaMaskandi? Ngeke ngize ngithi ngizibona mina kodwa ke eminyakeni e-5 nje ezayo uzibona kuphi? Engifisayo ukuthi ngihambe amazwe international because South Africa ukuthi ngingasho ukuthi sengibhedile ngoba igama labo samaGcokama akukho la ngingaziwa khona njengamanje. So into esengiyifisa manje ukuphuma eSouth Africa ngabe namanye amazwe phesheya kweyilwandle ne-Afrika yonke. Okay bhuti, so ama-challenges obhekana nawo emculweni njengamanje imaphi? Ama-challenges akhona nje ila abhekana nabaculi bonke njengokuthi sesabantu abanegama umuntu angasakwazi ukuthi akhululeke acule ngephesha khona. Phinde futhi-ke sesinabantu bafuna ukuthola udumo ngathi futhi bayasithuka singenzeli lutho kibo. So ama-challenge anjengalawo nje sibhekana nawo nje. Okay, ubhuti uSicebe utholakala kuphi kanjani kuma-social media? Music wakhe singawuthola kuphi? Music ukhona nge-CD yatholakala kuzo zonke iy'ndlela zomculo bese kuthi-ke naku-digital wonke ama-digital platforms ikhona ama-album wonke kosamagcokama since 2015. Then ku-social media ngiyatholakala Instagram kosamagcokama, Facebook kosamagcokama SA, kanjalo naku-Twitter kosamagcokama SA ikhona. Phinde futhi nalapha ku-YouTube nathi sinayo i-channel laphana inkosamagcokama TV. Kutholakala nje khona wonke ama-video nama-performances wonke kosamagcokama. So unayo inamba mhlambe ma befuna ukucontact abantu abama-bookings abangakuthola kuyona? Yebo, for ama-bookings uthinta inamba ethi 072 805 7615 noma ethi 079 5612 760. Ukhona khona ukuthi ufonele i-management yami ukwenza ama-booking. Okay,